Sibonge ithuba uPastor lo ubuye echaza amaphupho. Le number ke uyayisensa ngoba ungumlandeli so ngo9 ka5 ntambama kuphela. Kanti ukuze usizakale ngamaphupho iba at least iba imember ye-channel, imember channel umuntu ocontribute ngemali njalo ngenyanga le memberships ahlukene lapha. Shuthi uba umunye walawo ma-member ucontribute ngenyanga noma ke kuba umlandeli, umuntu omlandeli umuntu ongenawo amandla ukuthi abe imember futhi ongenawo amandla okunikela. Bese ngoba une-data noma une-Wi-Fi ebukela amavidiyo, sifaka amavidiyo nsuku zonke. Noma ke if you cannot be umuntu omlandeli ubuka amavidiyo nsuku zonke because you are too busy, yiba umuntu osupporta phela i-channel financial ukuthi enikele from time to time, yabona. At least yiba okukodwa walezi zinto ukuze umfonele, yabona. So sidala umuntu okhuphe ingubo yomshado. Ingubo yomshado is a wedding gown. Yini wedding gown? Ingubo yomshado. Yini ingubo yomshado? It's a wedding gown. So ngokuqonde ngqo lokho. One, uma uphupha ingubo yomshado kupha ungaba nohlumo oqonde ngoba lungasho ukuthi ngezeke uyaboniswa ngomshado noma uwena uzobusiswa ngomshado maduze noma ukhona umuntu oseduze uzobusiswa ngomshado. Yabona amahubo 45 isiteli indodakazi yenkosi yinhle kakhulu ilapho phakathi. Ingubo yayo yomshado yalukiwe begolide. Number 2, ngokujwayelekile kodwa uma ngenza ukubukwa ingubo yomshado kuba uphawula ubumo oligqokile ngoba lokhu kuvamile ukuthi kukhona ukuthi kumele ukhuleke ngamandla ukuze uphebeze isifo. Kungenjalo uzoshelwa ilungu lomndeni noma umuntu oseduze nawe maduze. UGenesis 13 verse 14 wayesekhumula ingubo zakhe zomfilokazi, wazigubezela wazimboza. Kanti-ke asibheke kanje. Number 3, kuyenzeka futhi uthole ukuthi ngesikhathi uphupha ingubo yomshado uphawula ubumo oligqokile osuke likhomela ukuthi kungenzeka umuntu osuke enokuphoxeka noma usuke enokudumazeka kwezothando. uMathewu 19 verse 11 to 12 wathi-ke kodwa uJesu wathi-ke akubona bonke abavuthwe ngokwanele ukuba baphile impilo yomshado. Kudinga ukufaneleka nomusa. Umshado wona wawo wonke umuntu. Abanye kusukela ekuzalweni abakaze bacabange ngomshado. Abanye abacelwa noma ke abawemukela. Yabo? Futhi abanye banquma ukungashadi ngenxa yezizathu zombuso wezulu. Noma abanye banquma ukungashadi ngenxa yezizathu zombuso wezulu. Ungakwamukela lokho akwamukela. Siyabonga ke bisipela lapho kuba nje ugqoka ingubo yami yomshado.